Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Thina mabhinca siyabusa manje. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Thina mabhinca siyabusa manje. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Thina mabhinca siyabusa manje. Siyabusa thina. Viva. Siyabusa, siyabusa. Hlala endaweni ikhavela. Uzakhe, ugqoka masinya zakuthiwa ungakagqoki. Gqoka masinya. Ngiyagqoka, ngiyagqoka. Ukubona egedini. Yena ukhona lapho uyaqoqoda manje neminute. Ile minute. Yebo. Wathi ifuna umuntu lesibhamu uzongigqoka. Gqoka wena khululeka wena nto. Gqoka uhlale phansi. Into esizoyenza wena sizomtshela kuphela ukuthi wena uvidi yabo. So wena gqoka masinya uhlale phansi. Gqoka masinya. Gqoka masinya. Gqoka masinya. Ngigqoke. Ngigqoke isithathu sami. Hlala phansi, hlala phansi ke. Ngigqoke fast. Ngigqoke nyawo. Igqoka. Yes, gqoka isicathulo, gqoka isicathulo. Hlala, hlala. Hlala kwenza ukuthi uma ifika lapho wena ukuthula uhleli. Hawu, litshona njani baba? Yebo, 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 nkosikazi. You right? Ngiyaphila. Washeshe washayisa namhlanje kwenze njani? Eyi, yazi kodwa hayi into zomsebenzi. Yini mina? Ungubani ke lo ubhuti? Lo ngumntaba mdala lo. Ubhuti, ubhuti wami. Ubhuti wami. Usibale. Sibale, sibale. Yes. Kunjani sibale? Sisasabonana. Uyaphila kodwa sibale. Hayi nami ngiyaphila sibale. Lokho nje sizwe ukuthi ngohlala nodadewenu. Yeah, hayi khona kunjalo kodwa sibale. Hey. Hayi, Kunjani emsebenzini? Hayi, emsebenzini sibale kuncenga ncenga manje. Uzama manje noma nje Ngithe lami ngiyovakatsha ezona usibale noba njengakakhiphi inkomo. Hayi siyabonga, siyabonga sibale. Kuhle ukuthi usivakashele. Hayi siyabonga. Hayi, ngiyajabula. Kusekhaya sibale. Kusekhaya. Manje Madu Yebo baba. Usedleleni sibale. Hayi bengakadli besisathi siyalungiselela ukudla baba bengakadli. Kodwa akunakho drink. Kulungile. Sibale. Sibale. Awuthi uyaphuza. Hayi ngiyamhlaba. Hawu sibale. Uyabona ke manje. Awuthi siphume nosibale. Siyobe Hayi hayi baba wena ungakhali. Hayi sekuyenziwa phela manje. Hayi Ubhuti naye usanda kufika yabo sathi ukuxoxa. Yazi sengicabanga nje manje ukuthi ngiphume nosibale siyoshisa inyama lapha. Alright, hayi kulungile ke akunankinga. Ngingahamba phathi kodwa lisheshe phela libuye ngoba bese nizoqala phela. Hayi kulungile. Kulungile. Hayi. Hayi sibale. Okay sibale. Asambe sibale. Siyabuya khona manje. Tekiwe ntekiwe. Tekiwe ntekiwe mina. Inje ngundofa. Ndofa lohleli. Yabona ngundofa. Ubusibusi. Yabona sibusiso ufunani la? Unkulunkulu. Ufunani lapha sibusiso? Mfowethu. Ufunani mfana? Ngakutshela wena ngathi ungabuye eGoli, iGoli kunzima. Mfowethu, nami bengithi ngizozama. Ubani ozokubhadalela irent? Ubani? Mfowethu ngithembe wena. Ubani uzokubhadalela irent? Ngitshelile mina. Ngathi wena hlala ekhaya, imali ayikho eGoli kunzima. Hawu kodwa mfowethu ngathi imali ayikho ubhizi namabhiya kanje. Sibusiso, Sibusiso. Uyambona kahle mina, uyaye ngibhadalele indoda engangayo irent eGoli. EGoli. Ngeke mfana. Mina ngisuka khona le khona le Zimbabwe ngizokuwa khona apha eGoli ngithembile. Ngithembe wena mfowethu. Akekho umuntu. Ngeke mina ngithenge ibhiya ngithi ngibhadalela irent. Hawu kodwa zexport. Lezini wena. Thatha la masaka akubuyele emuva le. Thatha la angeke ngigcine indoda engangayo bhuti. Yeke. Kathi wena Ngithanda uyadlala ze. undofa yini wena? Wena mfana. Uthe thatha lesikhwadla qhamanyana sakho lesikhwadla. Sipho mfowethu uqinisile vele ngempela. Wena mfana ungizwa. Ubona ngiyadlala mina la ngiyadlala la. Mhlawumbe wenziwa yini? Ngithi thatha lesikhwama sakho uhambe lapho manje. Thatha lesikhwama sakho uhambe manje. Angifuni ukuphinda ngikubone la. Wela baba. Zethu. Unjani kodwa nkosikazi? Mina sohamba. Ah, sizabe sabuye. Hey. Uyazi laphana. Nosibali. Ah, sabunatha utshwala nosibali. Indaba. Uyazi usibali mayethi tu. Nami ngithi tu. Mayethi tu. Nami ngithi tu. Ngiyakuzwa. Nandi. Benjani? Kodwa ngapha sibukela ibhola phela. Esithi leyana enkulu. Yeah. Kodwa Yini manje? Yini manje uyakhula? Uright? hayi. Yini zakhe khuluma phela. Mina ngibona umntwana. Uyabona mina. Mntwana wami manje zakhe. La ngithi siyikhulumile lento. Kudala ngifuna umntwana. Kudala ngifuna ayina mntwana. Phela ngithi sikhulumile zakhele ukuthi umntwana sizoba naye. Ngiyafunda. Yeah. Ngcono simeze manje. Hayi hayi zakhele mina ngiyapheka mina kula mntwana esizomeza manje simenzelani? Hayi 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 awumancane wena. Lalela. Uyabona? Uyabona mina. Uyabona? Simeze manje. Umntwana. Ngiyapheka zakhele. Ngiyeke Ngiyapheka. Mina ngiyapheka pheka manje uzomenza kanjani umntwana? Ngiyeke ubheka. Uzomenza kanjani umntwana? Namhlanje phela ngiphuze. Ngiphuze Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siyabusa thina. Siyabusa, siyabusa. Ifoto ezingezihlungu. Awuzangikhumbula ngelinye ilanga lami ngelinye ilanga ngizoba ngcono lami ngizahlala kuhle njengaye ngelinye ilanga. Ngidle kahle ngizakukhohlwa konke lokhu. Ngizakukhohlwa ngelinye ilanga. Nguye futhi osozobuye eguqe kimi. Hi, Lala. Hi. What are you eating here? No, that's not food, that's rubbish. I brought you something to eat. How are you? I'm fine. You? I'm good, thanks. What's your name? What's your name, baby? No, what's your name? Talk to me. Babe, talk to me. Hello. Just relax, Mama. What's your name? Where are you staying? Nginandawo yokuhlala. Ubhuti wami ungixoshile ngifike la ngithi ngifikela kuyena ungixoshise kwenja ingakho nje ngihlala la iyona le ndawo yami entsha engihlala kuyo. No, I'm sorry. You know what? Just go to look for. Just eat your food and enjoy. And then I will think what I will do next. Ne? Thank you, Mama. Okay, see you. Take care of yourself. Ne? Thank you, Mama. Bye, Nana. Bye. Man, gqoka iNike. Ufana uthele iNike. Wena mfana wena uyazi iNike. Wena, come on. Come on. Wena mfana wena, sekuqala. Ah, wena mfana, onebugqomo lebu. Wena mfana wena, uhlanya yini? Faka lapha, faka. Wena, kanti uhlanya yini? Faka masini. Afana ugqoka amalebuli uyangaphi wena mfana angagqeki uyahlanya kanti. Come on. Awuna mfana amasokisi lawa wathatha mfana. Wena ngakuchapa nami ngakuchapa ngempama ufe iviki yonke. Wena mfana ugulele kodwa ngalithengisa khipha. Sipho. Yo, kuzomele ngimfonele. Yo, ingeni ifoni yakhe. Yo. Yes. Sipho bambe ifoni. Bambe ifoni. Yes. Fonele futhi. Ay, baba la ngimfonele. Zethu funa lo Hello? Zethu uright? Okay, ngifike lapho kuwe. Ngabe konke kuhamba kahle kodwa? Alright, ngizofika lapho less than an hour. Sharp sithando sami. Sithando sami angisagijimanga nje sithando sami right kodwa. Ngiright mina njani? Ayi ngigijime ngagijima isikhathi ungifonela ngabe konke kuhamba kahle. Eish, Sipho into engibizele yona la ibaluleke kakhulu yazi. Yazi Sipho Yini? Khuluma why ungangitsheli? Eish angazi yazi ukuthi ngithini kodwa Sipho. Kwenzakalani? Ngizithwele Sipho. Yeah? Ngizithwele. Izithwele? Yeah, pregnant. Esikaba? Esikabani? Ngiyakubuza ukuthi esikabani. Uhambuza ukuthi esikabani thina besilala sonke wenze njani kanti? Ule ndoda phela wena. Yeah so? Ngesendoda. Akazali uzakhele. Yikho ngikutshela wena ukuthi ngesakho. Hayi. Never kwenzeke. Mawuthi hayi vele uyala. Never kwenzeke. Kanjani ngoba besisonke nje? Zethu. Ngiyakutshela Sipho. Uqandi ngakuqambela mama. Unendoda wena ne? Unendoda wena ne? Yo. Unendoda. Nginendoda kodwa uzakhele kazali phela. Ufuna ukumbambisa ibhantshi lapha. Ubambisa ibhantshi kanjani wena sisi ngikutshela ukuthi ngesakho. Hayi lesa so sami. Awena unendoda, indoda yakho iyokumithisa le. So manje uthi senze njani? Mina maybe ngifike ngachaya indoda yakho vele ikumithisa. What if wena uchayile indoda ifike yona usumithisiwe? Ah ngeke kwenzeke lokho. Kanjani? Angeke kwenzeke. Kodwa Sipho angithi uyazi ukuthi so yinto ombizele yona la ukuthi uzongitshela imithiso indoda. Yeah, ngimithise indoda engimbembithiswe kuwe. Yinto engikubizele yona ukuthi ngikutshele ukuthi ngimithi wena ngitshela ukuthi asuso sakho. So nendoda yakho uzoyitshela ukuthi umithiswe yimi. Angeke ngithi mina ngibona ukuthi ngitshela wena ukuthi sibone ukuthi senza njani. Wena ngitshela ukuthi asiso sakho. Awuzama ukucabanga. Awuzama ukucabangisa kahle. Yo. Yo. Zethu. Mana kancane Zethu. Alright, asenze kanje ne. Lalela. Sizabona umntwana lo maye ngazalwa. Kodwa into engifuna ukutshela yona ukuthi umntwana lo maye ngoba ngowami angeke ngivume umgcinelwa umntwana ngenye indoda uyangizwa. Manje ucabanga ukuthi ngiyenze njani maye engowakho? Ngimshiye uzakhele. Ngithe mina angeke ngivume Zethu ukugcinela umntwana ngenye indoda. Asina choice Sipho. I-choice ayikho because kuzomele uyamukele ukuthi uzakhele uzomgcina umntwana. Sizoyenza kanjani ngoba in few months ezilandelayo iviki ezilandelayo uzakhele kumele ahambe ekhipha. So angeke ngichithe umshado wami ngomntwana. Oh, so mina ngendaba yokuthi wena kumele uyelotshola, mina kumele ngivume ukugcinela umntwana ngenye impongo. Uzongilobola na? Uzongilobola? Enye impongo ngingigcinele umntwana. Manje uzongilobola? Ngimchiye uZakhele uzongilobola? Hayi, ngiyabuza ukuthi ngimchiye na uZakhele uzongilobola? Phela ngeke ngimchiye ngidilize umshado wami wena ungakwazi ungeke ungilobola. So asinikeze uZakhele umntwana. Cela ukubuza Zethu. So wena into ochaza ukuyisho la ukuthi wena umntanami akukhuliswe nguZakhele. Hey! Wena uzongitshela. Isimpulu leyo Uzongitshayisa nto. ngedlozi. Ayi, idlozi lani? Uzofika kuZakhele. Uzongitshayisa ngabojabangu wena. Hayi Sipho, mina ngazi Uyabazi ojabangu wena bogundwane. Ngimithi umntwana ngingoZakhele, umntwana wakoZakhele. Wawungafuna u-understanda kanti amazi amadlozi akhe amazi umntwana wakoZakhele. Yekela uZakhele amkhulise. Angithi wena uzabe umbona. Umntanami akhule ebizwa ngesibongo sakwaMarankwanda. Sizomtshela sithini ke uZakhele ngoba wena ungubhuti wami, simtshele sathi ungubhuti wami. Sizomtshela simthini? Ngicela sicabangisise kahle lento le. Akule nto esayicabangisisa, isikhathi siyahamba, umntwana uyazalwa manje. Sibone enye iplani esingayenza. Ngoba lento izongixabanisa namadlozi, umntwana wami kuthiwa abizwe ngesibongo sakwaMarankwanda. Manje ufuna senze njani? Hayi hayi. Yini ofuna ukuyenza Sipho? Hayi. Hayi mina sengihamba. Kodwa-ke into engifuna ukutshela yona, into le yakoMarankwanda mina ngidla ngane ezobizwa ngoMarankwanda. Into yakoMarankwanda vele ngeke izisebenze. So kumele sibone ukuthi into le siyisebenza kanjani, ukuthi umntwana lo abizwe ngesibongo sami. Uzobizwa isibongo sakho kanjani? Hayi, ithi ngihambe sizobona, kodwa into engikutshela yona yona le. Akulo okunye engizokutshela khona. Yabo Marankwanda no. Hayi kodwa hayi kuzodlula. Sithandwa sami. Zethu. Zethu. Vuka sithandwa sami, sengibuye phela. Sengibuye sithandwa sami. Ayi emsebenzini yabo. Kuhamba njani kodwa konke? Alright kodwa. Ngathi nje uzwa kahle. Right. Alright, kulungile. Alright. Kulungile. Alright, sithandwa sami. Indaba kanti Zethu. Kwenze njani? Hawu, Hayi sesinye. uthini? Angizwa kahle. He? Sithwele. Awu Zethu, awuthi uyadlala bo. Serious. Hey, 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 uyabona ke manje? Sengizwa ngobaba. Ayi sengizwa. Sangena thina oh kwakalumoya. Sangena thina. Awuthi uyadlala bo nkosikazi. Awu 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 awu. Ya, ya, ya. Ngidanyala mwana wama. Awu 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 awu. Awu siyabonga le ntombi. Ayi siyabonga le nkosikazi. Awu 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 awu. awu. Eh, eh, kubo. Eh, kubo. Eh, kubo. Eh, kubo. Eh, kubo. Hey, ubaba sengizwa ubaba. Asizoba. Hayi sengizwa ubaba. Hayi kuhle ngento inkosikazi. Manje sinenyanga ezingaki? Sine 5 months. Hey phela senjahile ukubona umfana wami lwana. Uyamkhumbula? Awu nkosikazi. Hayi nkosikazi, siyabonga, hayi siyabonga. Hayi kuhle ngiyabona ke manje sokuzamela umuntu abe ngubaba alungise konke akulungisayo phela bese ngisiyafika le ekhaya. Hayi Yokulobola. Ngiyokhipha engukhiphayo ukuze sijabule. Kuzomela uhambe uyikhipha. Awu qiniso nkosikazi. Awuzokhipha, uyabona umnyaka ungakapheli. Umnyaka ungakapheli. Hawu nyabe sengikhiphile nje inkomo zigijima zigcwala laphana kodube lapha. Uyabo? Hayi kuhle ke nkosikazi. Siyabonga. Umjita kayibambi ifoni. Hallo? Eh unjani mfowethu? Yazi kukhona okunye okuphuthumayo lapha engifuna ungihlanganisele khona. Yazi ngifuna umuthi. Umuthi okubulala umuntu kulomunye umuntu vele ngifuna ukuthi eh akhahlele amabhakede nje ukwazi kudala. Ngifuna umuthi ofast. Ya ongeke uzumgulise. Uzomshaya nje amadolo vele ahambe. Alright. Alright. Ngifike lapho ku okay ngizofika ngabo manje ngu-1 ithi ngithi ngizofika lapho ngabo 3. Ngabo 3 ngizobe ngilapho. Alright. Sharp bro. Yabona umuntu maye ngabulala uzakhele lokho. Asale lo zethu lo mntwana. Kwaba i-good plan le. Ngoba mina ngiyeke umntanami ngikhulisele umntwana ngiyimpongo. Aqeda lapha abizwe ngesinye isibongo. I never. I think i-best solution. Ngicela ungifakele lokho kuzakhele kufe. Ngeke nje kuthanda utshwala vele. Ngizohamba ngiyokulanda lapha. Ngikuthi bhodlela bhodlela bhodlela. Ngabonisa ukunuka sengisithi. Kuphume ngathi kuye toilet kuvele kuyegaqa amadolo. Awu Sibali, Unjani Sibali? uyaphila Sibali? Hayi ngiyaphila Sibali. Hayi nami ngiyaphila Sibali. Eh man. Uyazi Sibali ngize la kuwe mani. Ayi. Uyazi izolo. Kunokunye umuntu lapha na Sibali. Angazi noma bekuthunyiwe. Angazi. Kwenzeni Sibali? Uyazi Sibali kungikhiphela ikati engihambe ngaka. Hey! Ingabe impita. Kuthi kuyangibamba kwagcina sekusithi kimi hayi kuthiwe ngikubulale. Kuthiwe njani? Mina Ubulale. wena mfana engathi unyawubhe nje umfana kwakhona. Usho ukuthi Sibali sikhuluma songaba ukho. Yes Sibali angazi Sibali. Manje waze kusenzakalani? Kanti Sibali lapha unathani Sibali? Hayi ungakuyekela lokhu indaba zabantu labo abafuna ukugwaza. Manje Sibali, Asinathi hayi. utshwala Sibali. Asinathi utshwala Sibali. Uyabona Kodwa akunjeni unjani usisi? Awuthi swakho uright kakhulu Sibali. Uright. Uright kakhulu uyaphila. Hayi Hayi. kodwa ke kulezi nsuku uyathi uyagula gula kodwa Uyabona Sibali into engijabulelayo ngoba phela uzithwele. Uyabona Sibali so nami sengizoba ngubaba. Uyabona ke. Uyabona manje Sibali hayi jabule kakhulu. Leso Sibali sami. Jabule kakhulu Sibali. Uyabona kuzothi kusaphela lo mnyaka lo. Ngiyabe sengilobolile. Ngisabeka izimali laphana Sibali ngikwazi phela ukuthi ngike ngiyomlobola. Usho ukuthi ufuna ukumlobola Sibali? Ngifuna ukumlobola Sibali. Ungenze ngaba indoda emadodeni. Usisi wakho lwana. Sibali awunjele man. Kanti unjani umethuli man? Lo umethuli. Oh, umethuli Sibali angimgcina sekhaya last year umethuli. Umethuli ibhareliyana. Ngimgcine last year uyanyamalala abuya. Hayi man. Azwakale kuloko sewula. Azwakale Hayi man Sibali man. Kodwa ukumgcina kwami ngigcine last year ngoba ngiyakhumbula uke wakhatshwa inkomo phambili ngapha. Hayi man Sibali. Bamthwalele esibhedlela last year man. Umethuli usejele man Sibali. Lo umfowabo kaZethu omdala usejele lo mfana lwana man. Kanti ingathi Sibali ingathi thi awubazi nje abantu bakini. Mhlawumbe uzazela nje uZethu. Angazi phela udeni wakini. Umethuli. Yeah. Oh, Sibali ngiyakuzwa. Sibali ibhiya lengathi sitshisa le Sibali. Asinathi Sibali. Manje Sibali ngifuna i-bathroom lapha i-toilet. Ufuna ukuchitha amanzi? Yeah. Okay. Phuma ngawona lo mnyango Sibali. Uthi mafika lapho uthi shoot left. Uzobona kulo mnyango osekhoneni. Alright. Toilet yona le. Alright Sibali. Sibale. Sibale. Eh sibale. Ya, sibale. Hey. Awulahlekanga. Hayi, andahlekanga sibale, andahlekanga. Hayi hayi asibuze sibale asibuze Hayi, sibuze. asibuze, sibale. Kusekhaya la. Kusekhaya sibale. Kusekhaya sibale. Kusekhaya, kusekhaya sibale. Gcwalisele kancane sibale. Uyabona ke sibale. Kwethu kuyaphela lo mnyaka lo sibale. Sibale. Hawu, dadoniya semhloboni sibale. Ngiyabona. Jabulile sibale. Uyabona sibale Uyangibaba. Ya. Phela lathi kuze sikuhloniphe. Ya, uyabona sibale. Vele kuzahamba kahle sibale. Hayi, ngajabula kakhulu sibale. Ngajabula kakhulu. Kuhle ke sibale ngoba hayi nami ngiyabona ukuthi hayi phela lapha ekhaya nami ngiyalo sokunoku umfana kudlala phela ngiyezwa ukuthi umfana. Kunjalo sibale. Kunjalo Uyabona, kunjalo. sibale. Eyi manje sibale hayi. Phuza phela sibale. Hayi ngiyaphuza sibale, ngiyaphuza sibale, ngiyaphuza sibale. Sibale. Sibale uchitha utshwala budula kangaka. Ah, uyabona sibale hayi. Uyabona sibale, Ngiyaxolisa, hayi, sibale. Hayi, siyabuthenga obunye utshwala sibale. Sibale sudakiwe. Asambe sithenga utshwala. Hamba sibale. Asambe sibale sithenga Sibale hamba sudakiwe. Asambe sithenga Sibale utshwala sibale. Sibale. Sibale lo, sibale. Sudakiwe hamba. Hamba sibale. Hamba. Hayi kulungile sibale. Sibale hamba. Kulungile sibale sobonana. Udakiwe sibale. Sithando sami. Nani Ukhula lana? kodwa boy boy. Uyakhula uboy boy. Eish, uyazi ngihlala ngizwe uZakhele ndifuna ukuyibona. Ubona njani ukuthi sithathe le mali lesibaleke? Hayi, uyakwazi kodwa Sipho ngiyakuthanda mpela. Kodwa ngiyesaba phela mina. Uyesaba? Angeke sikwazi ukubaleka le mali kaZakhele. Ah, sithathe le mali sibaleke. Hayi, akwenzi ukuthi sithathe le mali sibale. Wena ngabaleka la uzosigcina njani lo mntwana? Kodwa nadura. Kodwa kunjele ubesebeke malini kahle kahle ukuthi Khonapho kuma 59 60,000 khonapho. 60k. Yeah. Hayi wena ungazu. Hey, Yey, phela ngabethi ngikhulelwe isisu sakhe. ukhuluma njalo asithathe le mali sibaleke. Hayi, akwenzi ukuthi ngiyakuthanda mpela. Eh? Kodwa akwenzi ukuthi sithathe imali kaZakhele sibaleke lo mntwana. Uzongigcina ngani wena nomntwana? 69k. Yeah. Ngizogcina ngani mina? Nginemali. Unemali? Nginemali. Akwazi nokuthi usebenzaphi kodwa unemali. Wena wazi ukuthi ubaba uthe ethola wasishiyela indlu. Ngiyakho lo mfowenu phela indlu leyo seyakho wedwa. Mfowethu. Lo uSibusiso. Ah, lokho singakukhabisa amabhakede kudala. Wena manje ubungakhulumi ngani? Ngabe kudala musisabaleka ngale mali. Singeyami. Ngile mali mina uyakwazi khonokho. Ngile mali sithanda sami. Uyabona itayima lami. Itayima lami lithe razani gold sithi yahlala ekhaya. Washiya indlu leya engihlala kuyo isi-under igama lami. Yabo? So ongangokuthi indlu leya vele isingeyami. Umfowethu lo wabuya la eGoli uyakhumbula? Usibonga uSibusiso okwabuya la eGoli kungamfonelanga. Lo wamqosha. Sengakubulala lokhuya. So indlu leya singayithengisa leya ndlu bese senza elinye ibhizinisi. Sibale. Ya. Zethu. Kwenzakalani la? Ayisikho lokho okucabangayo Zakhele. Kudala ngimile la ngaphandle la. Ngiyizwile yonke into enikhulumayo la endlini. Zakhele lalela. Ayisikho lokho okucabangayo. Ngiyeke. Ubufebe bakho bona lo. Ngubani lo? Ngubani lo? Umfowethu. Umfowenu lo? Yeah, umfowethu lo. Angithi uyamazi uSipho. Hawu Zethu. Awusangazi namuhla. Wena. Thula. Wena lutho wena. Ngibona nomfazi wami wena. Kudala ngisizwa inkulumo zenu nonke nikhuluma lapha ngaphandle. Kudala ngisizwa, kudala ngifikile ngizwile konke nikhulumayo. Namhlanje zangibona kahle. Hayi kunjalo sibale. Uhlezi wena usithi udadewenu lo udadewenu kanti ulala naye. Namhlanje ngizangibona kahle. Ngizangibona kahle namhlanje. Ngizangibona kahle. Wena Sipho wena. Lalela Wena Sipho wena. Zakhele, mamela. Zakhele mamela, ehlisa umoya. Lokho ehlisa umoya. Yini eniyenzayo? Sibale Ehlisa umoya. akuyona into oyicabangayo Sibale. Ubufebe. Akuyona into oyicabangayo Sibale. Ubufebe le Ehlisa umoya, ehlisa umoya. Zakhele, yekela ngichaze. Ngenza into enjalo Sibale. Ngizwile nikhuluma. Ngifuna ukubaleka nemali yami. Ngizithola kahle. Akusiyo into oyicabangayo. Ngifuna ukubaleka nemali yami. Akusiyo into oyicabangayo. Zethu. Ambulance man. Zethu, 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 Zethu. Kwenzenjani Zethu? Zethu. Sibali, ngcono sibize i-ambulance. Awume wena manje. Ngumfazi wakho lo. Ungazongitshela. Ungazongitshela lo mara ngwanda. Zethu, Zethu, Zethu. Ambulance. Mana ukuthi ngiyamazi nkosikazi. Mana ukuthi. Ehlisa umoya, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Can't find this guy. Eish. Oh. Hi. Hello Mawaleti. Kunjani? Ngiyaphila mama. Ngiyaphila. Khona yazi lo mfana engifunayo la. Eh. Kunomfana the last thing ngafika lana bathi igama lakhe bathi uSibusiso. Sibusiso. Yeah, unomzimba omncane nje nyana nje, mfana nyana. Oh. Ah, kukhona kumfana kwabuya lapho ekonga ohlala ngikuthole ephozini lami lokhana. Ah, lokha kumfana lokhana umntana. Ah, lokhu mdala masale sibangibhorisa lokhu. Washona? Ah, bamdubulile umfana lwana wadudulwa. Hawu, Eh. nini? Ah, umalangeni. Ah, ungazi uyazi omacala vele. Bapho ngumdubula nje. Ah, lokho sokwapha mfowethu. Azi ngazi ngazisola. Like hayi, yazi bengimthandile lo mfana yazi. Kanjani Mawaleti? Wena uhlalaphi ke nje? Ah, mina Mawaleti mina vele ngile post lami lapha. Fozi. Yeah. Bathi uyafisa ukutshintsha impilo yakho. Ya, ngiyafisa mazali. Ngokuthi isimo siyi man. Ngiyazama ukuhlangane man. Ukubona seni nami sengisihlala khona la estradeni nje ayakuhlangane man. I wish to change your life. Let's go together. Ngiserious, Are you ma- willing? Yeah. Yeah, mina ngenza noma yini masali. Okay. Angisabuzanga igama lakho uthe ungubani? Ah, mina Mawaleti igama lami nguTherese. Oh, nice name, Terry. Ngiyabonga Mawaleti. Manje mama ngubani mama? Ah, never mind. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siphile emhlabeni wamabhinca thina.